Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Wamukelekile kumnikelo. Encwadini kaJohane, isahluko sesithathu, amavesi 14 kuya kwele-15, uJesu unikeza isithombe esinamandla sensindiso esithatha eTestamenteni Elidala. Ukhuluma ngokuphakanyiswa, engabhekiseli ekubethelweni kwakhe kuphela kodwa futhi echuma esikhathini sangaphambili emlandweni wakwa-Israyeli. Njengoba sizindla ngale ndima, sibona uthando olujulile lukaNkulunkulu nethemba elinikezwa bonke abayomane babuke baphile. Amazwi kaJesu kuNikodemu ayegxile ngokujulile emlandweni wakwa-Israyeli, ikakhulukazi endabeni yenyoka yethusi kuNumeri isahluko sama-21. Ama-Israyeli, njengoba onile, alunywa izinyoka ezinobuthi, futhi okuwuphela kwendlela ayengaphulukiswa ngayo kwakuwubheka inyoka yethusi uMose ayiphakamisa esigxotsheni. Ngendlela efanayo, uJesu utshela uNikodemu ukuthi indodana yomuntu kumelwe iphakanyiswe ukuze bonke ababheka kuyo ngokholo bathole ukuphila okuphakade. Lokhu kuxhumana akukhona nje ukuphulukiswa ngokwenyama, kodwa iqiniso elikhudlwana likamoya. Umhlaba uyafa ngenxa yesono, futhi ikhambi elilodwa nguJesu Kristu. Umlayezo ucacile. Insindiso itholakala kubo bonke, hhayi ngamandla ethu noma ngemizamo yethu, kodwa ngokuthembela kulokho uNkulunkulu asilungiselele. Njengoba nje ama-Israyeli ayengakwazi ukuzisindisa ekulunyweni yizinyoka, nathi ngeke sizisindise ekufeni okulethwa yisono. Kungokubheka kuJesu ephakanyiselwe esiphambanweni lapho siphiliswa khona. Lokhu kusiletha embhalweni odumile osencwadini kaJohane, isahluko sesithathu, ivesi le-16, ohlanganisa ukujula kothando lukaNkulunkulu. Akukhona ngezinga lothando lukaNkulunkulu ngokwenani, kodwa indlela asithanda ngayo ngokuthumela indodana yakhe. Lolu thando luyindlela esisindiswa ngayo. Futhi njengoba nje ama-Israyeli kwakufanele akhethe ukubheka inyoka ukuze aphile, nathi sibizelwe ukuba sikholwe kuJesu ukuze sisindiswe. Njengoba nje uNikodemu akuthola kunzima ukuqonda amazwi kaJesu, abaningi bethu bangase bakuthole kunzima ukuqonda indlela uNkulunkulu alilungisa ngayo isono. Kodwa uJesu uyasiqinisekisa ukuthi kungokholo kuphela, njengokubheka nje enyoka lapho senziwe basha. Futhi lapho sithembela kuKristu, sizalwa ngokusha, hhayi ngamandla ethu, kodwa ngoMoya oNgcwele. Asikhuleke. Nkosi, siyabonga ngokuphakamisa indodana yakho ukuze sisindiswe. Sisize sibheke kuJesu ngokholo, sithembele emhlatshelweni wakhe njengekhambi lezono zethu. Sengathi singamukela impilo entsha oyinikezayo futhi siphile ekukhanyeni kothando lwakho. Egameni likaJesu siyakhuleka, amen.